ukukhuluma kubamba mayingikhethe inkosi enkulu esahlweni bamaNazaretha. Ngiyazithoba phambi komnikazi wabantu, phambi kaNkulunkulu ophambi kwethu. Amen. Amen. Amakhosi asendunkulu, abefundisi, abavangeli, abashumayeli, abakhokheli nondunkulu, ngiyathobeka kubo ngegama lonyazi. Amen. Ngibingelele ihamente kaNkulunkulu eyingcwele ezidelile yeza kuphambi komnikazi wabantu izomkhombisa ukuthi uNkulunkulu ayibonge Nkosi. Ngimncane kakhulu impela nje. Naba ngibona la ngiguqe khona. Kangazi nokuthi ngifike kanjani la. Kodwa uNkulunkulu uNkulunkulu ebathanda abantu ehamba nabo, ephila nabo emhlabeni. Ukwenzile ukuthi namhlanje ngiguqe la ayibonge Nkosi. Bafanele abaningi bazibuza baziphendula ukuthi ubani yena lona oguqe phambi kwethu naphambi kukaNkulunkulu. Cha, umfana wakwaMasondo lo eintabeni zakwaDukuza okuthe inkosi yesine ifika kuleya ndawo yakwaDukuza yayisithi lo umshumayeli wami ayibonge Nkosi. Akubanga khona ukuthi mhlambe kukhona ukukhuluma noma izinto eziningi. Yavele yathi umshumayeli wami lokwathi mangabe abantu bethi bayabheka ukuthi kwenzakalani, wayesethi umkhokheli, umvangeli, umfundisi ayibonge Nkosi. Amen. Asiliqondanga ulimi lasezulwini ngaleso sikhathi ukuthi wayiqonda ukuthini. Kodwa ngithi angedlule lapho ukuze singabi nakho ukudideka. Okuthe uma inkosi singena emzimbeni omusha, yayisikhumbula ukuthi inkosi eyanduleleyo yayithe umfundisi lo. Yayisivele ithi kusukela namhlanje awuseyena umshumayeli usumfundisi ayibonge Nkosi. Amen. Ngimncane kakhulu. Kuyangisinda nokuthi ngibe phambi kobaba ngoba angaze ngize ngime nakuma la. Ngizibone nami sengila kodwa kukuthanda kaNkulunkulu ayibonge Nkosi. Amen. Ngisadunguzela oswini. Ngingazi nanokuthi kambe kumewa kanjani phambi kukaNkulunkulu naphambi kwabantu abayingcwele. Lafika ucingo izolo. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi lufike sengidlile. Ngoba angiboni ukuthi bengizokwazi ukudla. Mfundisi ngicela uyongiphathela umsebenzi wami kusasa ekuseni. Ayibonge Nkosi. Amen. Ngikusho lokho ngenzela ukuthi abantu bangabi nakho ukudideka ukuthi uphumaphi lo. Ngoba ungabuza sekuneyinkinga eziningi ebandleni. Cha, isandla sikaNkulunkulu unyazi impela esikhombile sathi nangu umfundisi wami ayibonge Nkosi. Ukhululeke ngalokho nami sengikhululekile. Futhi uma ngibona amaNazaretha emahle kangaka eze kuNkulunkulu sengazi ukuthi idemoni elisixabanisayo kaliphela ayibonge Nkosi. Amen. Ngiyaphisa abantwana benkosi ngingakaceli kuNkulunkulu inkonzo yanamhlanje. Ngoba ngikwazanga nokulala, ngikwazanga nokuthini. Ngizibuza ukuthi ngabe uNkulunkulu ufunani kimi? Yini lena afisa ukuthi ngiyenze? Ngiyababona obaba phambi kwami, ngiyababona nabavangeli. Bayahamba le ndlela kaNkulunkulu. Mina bengisathi ngiyacathula. Kodwa wangizuma uNkulunkulu. Ngiyacela kuNkulunkulu nabakwakithi kwamasondo nakwathwala la ngizalwa khona
ukuthi ngalesi sikhathi esinzima kangaka ngembathi ngalesi sikhathi esinzima kangaka akwazi ukunginikeza lokho abantwana bakhe okuzobaphilisa kodwa ngifisa ukuqinisekisa kunina ngiyumntwana omncane phambi kwenu ukuthi uNkulunkulu ngempela lo ayibonge Nkosi ubona ngiyaluyala ubona ngokuyaluza ebandleni ubone ukuthi linoNkulunkulu ngoba manje ingathula kungonakala ithi incwadi ka Luka 17 mase usiyalapha la evesini ka 25 ithi ngayi indodana yomuntu ihlushwa ukuze kubonakala ukuthi iyiNkulunkulu ayibonge Nkosi uma inkosi ephambi kwethu izanyazanyiswa kwenziwa lokhuyana sithi thina uLuka wayeprofethile lokwathi uNkulunkulu kuyomela uhlushwe kodwa wayengabhekile uNkulunkulu ukuthi uyothushwa amakholo akufanele ukuthi ngaba amaNazaretha amhluphayo bekulungile uNkulunkulu ahlushwa abantu abangewona amaNazaretha ayibonge Nkosi uma thina uNkulunkulu simbonile bese siphinda futhi sishase ngathi asimboni kuyakuba kubi kakhulu lokho ngithi abantwana abahle basezulwini uNkulunkulu uyiqedile izimpi wayiqeda ingozi waqeda isifo iCovid waqeda konke ongasukucabanga pho uNkulunkulu bengahlulwa yini uma kule nkonzo yanamhlanje siqala ngokuthi sithi uNkulunkulu sicela usibulalele lesi sihlaba sokuxabana nokuxatshaniswa nengxabano sithandane ngempela singagcini ngokuthi sithandana ngoba sibonana sikhumbulana ayibonge Nkosi amen mhlambe bekuyakuhle ngoba lengxabano le iwabulela amathempeli lengxabano le iyawubulala umsebenzi kaNkulunkulu lengxabano le iyawubulala umndeni ngisho idalwa zakini zithi zilethe okuthile ekameleni enilala kulona ziyofika lapha kubhala ukuthi abesilisa bodwa abesifazane bodwa ngoba ubaba nomama sebehlukene abasezwana indodakazi nonina abasezwana ngiyacela uNkulunkulu uphambi kwethu namhlanje ukuthi sinqobele leli demoni wanqobile amanini naleli siyadinga ukuthi usinqobele lona akusisizi ngalutho ukukhuluma njengamanje siqephuze sikhulume ngemsebenzi kaShene kodwa ngiyaya ekhaya indodakazi yami ngikhulumisane nayo indodakazi yami ayikhulumisana nomfowabo sesihlezi ngilana ngoba sizokwenza njani kodwa futhi sinoNkulunkulu phambi kwethu siyacela nezizwe siyacela uNkulunkulu wawoNkulunkulu ubuse ngisho abafileyo avuka pho lesi sihlaba solubunge siqede umthandazo wami lona ngiqala ukuguqa phambi kwabangcwele emzini kaNkulunkulu ebuhleni ayibonge Nkosi ngiyafisa futhi ukusho ukuthi lo Nkulunkulu lona esinaye la ziningi kakhulu izinto azenzile eziyisimangaliso mhlambe uzoba nayo inhlanhla namhlanje ukuthi ukuzibuza ukuthi wena wawungenze njani kube uNkulunkulu wayikhulume nawe lamazwi lana engizowasho ngiyacela uNkulunkulu angisize angiphe amazwi azowela kubantwana bakhe ngalomzuzu onzima kangaka ngiyocela nokuxolelwa ngoba ngingaphushwa ngisho naye ingane ngiwe ngendlela enginovalo ngayo Istabelelo 128 ngiswele
Ngiyabonga abantwana abahle basezulwini. Ngingqongqozele kuNkulunkulu akabe nami ngalomzuzu osinda kangaka. Bantwana abahle basezulwini. Ngifisa uba ngingakangeni emsebenzini kaNkulunkulu angithume wona. Nginginikeze le ndaba yami encane isihloko esithi ungasixabanisi izingane zandawonye. Inkinga yami kuleli demoni lengxabano angifisi nakulibona. Ngiyethemba futhi nawe la ukhona ufisa ukubona abantwana bakaNkulunkulu bexabana noma ingayiphi indlela. Nokuxatshaniswa emandulweni uNkulunkulu esiphambi kwakhe wakha umuzi omuhle kakhulu wenani elingalinganiseki kuze kube namhlanje akekho ongasho ukuthi lo muzi ubiza malini. Wakha uNkulunkulu. Sihloko sami sithi ungayixabanisi izingane zandawonye. Kodwa uNkulunkulu mayesewakhile lo muzi wenani elikhulu kangaka wabe sebiza indodana yakhe endala. Wathi mntanami lo muzi ungowakho uphathe kahle. Ubuhleni bungabama Nazaretha abakuphathe kahle. Usho njalo uNkulunkulu mayesewakhile lo muzi. Alikho inani ongathengwa ngalo umuzi wasebuhleni. Alikho futhi inani elingathenga lo muzi engikhuluma ngawo. Nawe ekupheleni kwalendaba lena uzowubona lo muzi ukuthi ubiza malini. Uma ungangitshela wena kulungile. Kodwa mina kuzobe imanje angilazi inani lawo. Usebiza indodana yakhe yesibili. Uthi indodana yami ngena lapho uhlale nomfowenu. Ningaxabani. Yaqala indodana endala yathi lo muzi omuhle kangaka. Sekuzoba khona umuntu engizohlala naye. Yabona kungafanele. uNkulunkulu wayala wathi ndodana encane ngoba umfowenu uyakwavumula. Khona nje lokwavumula esontweni. Singaziba. Kodwa khona kukhona. Namethethu futhi awakwazi ukubona lokho esikubonayo. Sibona lokho esingafuni ukubona. Wena ke ndodana yami encane ngiyacela. Umfowenu ngoba uma ungase udikile lo muzi ngeke aphile umfowenu. Nawo lo muzi wohlo. Bese kuthiwa kwakunomuzi la. Ngicela ukuthi umeluleke angazenzi izinto ezimbi. Umfowabo omdala wathayi. Wena mfowethu uqhamuka ngaphandle. Awukazi ukuthi ungazongilawula. Mina ngizokwenza noma yini engifisa ukuyenza. Kodwa uNkulunkulu usekhulumile. Uyakhuluma uNkulunkulu kumaNazaretha. Siyamuzwa. Esitshela uNkulunkulu ukuthi maNazaretha athandanani. Kodwa kulukhuni. Ngoba phela nangu umfowethu omdala uyakwavumula akafuni. Ubani wena ozokwenza lento? Aqhubeke uNkulunkulu athi ubumkhuza umfowenu mangabenza izinto ezimbi kodwa mangabenza izinto ezinhle nijabule nobabili. Umuzi uyokhula uyoba muhle. Inani lawo liqhubeke kakhulu kunalokho elikhona. Kodwa umfowabo omdala wakwavumula. Waqala umfowabo omdala wabona izinto okungafanele ayibone. Wenza izinto eziphambene nalokho uNkulunkulu akufunayo. Hayi maNazaretha ngabe lapha ebuhleni makuthiwa uJuly ngoba wekho lamaketango afake yonke indawo lapha ukuze avimbe amaNazaretha. Uma isetshele yodwa aningeni la. Siyangena uyakwavumula umfowethu omdala. Omncane yakhuza. Lalela mfowethu.
uma izwi lithi asenze kanje ngoba uthe ubaba uma ngiyudikila lo muzi nawe ngeke uphile nami ngeke ngiphile kwenzeka ke lezi ngane zandawonye zavumelana ngokuthi azize lapha ebuhleni ngoba kunoNkulunkulu lapha ebuhleni zithe mazifika lezi ngane lezi wayesethi umfowabo omdala kulomncane awukahle wena laba bantu bayahamba baya kuNkulunkulu lana kusele imvunulo kusele nezinto zezinga eliphezulu njengoba besahambile basaya enkonzweni mina ngiyayithatha lezi zinto bakhuza umfowabo omncane asizelanga lokhu lapha mfowethu uma usuthinta ushembe ngizodikila ngushiye lo muzi kodwa ubaba wathi mangidikila ngiushiya lo muzi nawe ngeke uphile hayi wathi lona ingeke lemvunulo le nalezi zinto lezi mangayithatha ngiyifake emotweni amaNazaretha sayothandaza ngicitheke ngeke kwenzeke lutho umfowabo omncane mayebona ukuthi ayizwa le ndoda usengamani uNkulunkulu angithwese icala mina ngiyadikile ngiyamshiya wamshiya ngempela yashayisa imoto kwaphela ngalezi ngane zandawonye kwaphela ngalomuzi imuphi lo muzi siwuthola lapha ehlabelelweni sombhedesho wesabatha verse 13 umkhonzo uJehova ngayo yonke inhliziyo yakhe inhliziyo ngesikhathi uNkulunkulu akha umuntu yayingaphakathi wayeseyitshela ukuthi inhliziyo wena uyokwenza konke okufisayo wayisona ngokulanda umphefumulo ngaphandle sasedaxabana ingane zandawonye ayibonga Nkosi uthe masophula umphefumulo nale inhliziyo ayisashaya pho manje uma kunjalo lo muze ngikhuluma ngawo wena unenhliziyo nomphefumulo njengoba ukhona la uvumelani wena ukuthi umphefumulo wakho uthi ukhuze uthi ungayenzi lento uyenze ngoba uzodikela umphefumulo ngeke usakugoduka khona silapha ebuhleni uNkulunkulu usitshelile kuverse 13 wathi umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawonke umphefumulo wakho wayesekugcizelela ukuthi okungokaJehova akukho kwakho la noma wena ungayibona unamandla angakanani kodwa leli verse mangabe ulifunde kwasengathi uthi uyakopela esikoleni ngeke uliqonde likhuluma indaba enkulu balikhuluma nawe njengoba nje sikhuluma nje manje uyakwavumula njengalenhliziyo le elokhu ikwavumulela umphefumulo kwakwalani ukuthi inhliziyo iqhubeke nokukhapha igazi umphefumulo ungene la wenze lokho ofanele ukwenze masufile njengoba ngithi inani lalomuzi liyakhula insuku zonke masufile silokhu siya lapha sikhipha imali siyobona ubaba siyokwenza ukuthi nokuthi alikho inani eligayisa umuntu ingakho ngithi uNkulunkulu wasakha wasibeka enanini eliphezulu kakhulu ayibonga Nkosi musani ukweqhatha ingane zandawonye wenzani esontweni wena waqhatha umphefumulo nenhliziyo mayingasiyemi inhliziyo uzophila mangase umphefumulo uphume uzophila kuwona nomzimba wakho awulutho kodwa ungwena neliphezulu uNkulunkulu wakhe ekwazi lokho ayibonga Nkosi inanelo yabangcele yabathanduli bona thandukulibona inanelo
singananela ukuthi singayiqhathi lezi ngane zandawonye angiyathemba solibona lelizwe lizayo bonkosi uNkulunkulu lo esiphambi kwakhe esese mzimbeni wesibili ngapha endaweni yaseStenga kwenzeka indaba enkulu indaba yaseStenga ke yakhelwa amandiya ngeke umthinte ngokupheka uBrian ungabuza mani ngoba ngihlala nabo labantu lifika India likhulelwa ingane lifika ethempelini kuthiwa khona ithempeli okuthiwa ikhetho okuhle esikhathini senkosi ilanga lifika kukhona umshumayeli ungwenya lithi-ke India ingane yami iyagula mfundisi amandi yazi ukuthi umfundisi fanele amandi yawasonto umfundisi lo mfundisi ingane yami iyagula hawu iphethwe yini ithi India ayifi futhi ayisindi ngicela nizongithandazela wavuma umshumayeli wathi ayikulungile sizofika kusasa enkonzweni ka9 silethe umthandazo ewatshela amakhosana nomama namakhosazana ukuthi sizoya laphana emzini weNdiya siyothandaza khona kodwa wafika kumshumayeli ukuthi akangabe sagoduka aye ekhaya ngoba miningi kakhulu imisebenzi ngenzeka ukuthi mayifike ekhaya bese yabambezeleka wayesethi kulungile angihambe ngiyolala kuwona umuzi weNdiya nangempela umshumayeli walala emzini weNdiya awafika lo nkulunkulu esiphambi kwakhe wafika ebusuku eselele umshumayeli angazi ukuthi wena wawungenze njani mayifika liyabuza ilanga lamalanga lithi mshumayeli ufunani la emzini weNdiya uthi baba India asizolithandazela ngoba umntwana walo uyagula lithi lamalanga ungangikhohlisi mina angikhohliso litheni India khuluma India wena waqala umshumayeli wayilungisa imemori yakho ukuthi kambe litheni wathi baba lithe ingane yaliyagula licela sizothandaza wathi lalela la shongo njalo lelindiya yayingayiphambanisi into eshiwo inkosi yamaNazaretha ngoba ikusho lokhu ngoba ikhona ibonkosi wena ungabona sengathi kayikho ikhona wacabangisisa umshumayeli wathi baba lithele lindiya ingane yami ayifi futhi ayisindi wathi lakho ingoba sezoyilahla la njengoba qala ngokuthi ayifi nje ngoba sefuna ukuthi nina nithandazele ukuthi ivele ngani lalela ke mshumayeli ngoba la eyadini leNdiya kufakwe ukhonkolo yonke indawo umthandazo nizowenza khona la into engifuna uyenze wena mshumayeli masimqede umthandazo ukuvuka uzoyithatha ingane yeNdiya uyiphose phezulu bese uyayinqaka uphinde futhi uyiphose phezulu bese uyayinqaka okwesithathu uyiphose phezulu uyiyeke iphathazeke lapha phansi kusho uNkulunkulu ayibonkosi hayi kusho uNkulunkulu ingane uAbraham wahamba azikahle ukuthi indodana yakho uzoyibulala ubaba uthangiyeke hayi uNkulunkulu ayiphose phezulu iphathazeke lapha phansi ayibonkosi bangaka ababezokwenza lokho bangaki mina njengoba ngikucela ngangocela isick leave noma ingekho noma ngasebenzi ukuthi ngicela isick leave Ndiya
ngihambe ngigoduka angikwa ingane uma uyiphethe uyayitotosa enjani le lezophahlazwa lapha phansi sekushila ilanga lamalanga ayibonkosi kusho uNkulunkulu akasolwa ayibonkosi hoyi yafika yaqhamuka inhlaselo umshumayeli akabangesalala ubusuku bonke ubhekile umshumayeli akazi ukuthi uzokwenza njani sekushila izwi kaNkulunkulu uthi uNkulunkulu mshumayeli uma lengane uyidedele yaphathazeka lapha phansi yangakhala yabe yafa abelungu bazokubamba bakunquma sengimbonile nowayengabaleka ngimshongo umshumayeli akalali yaqhamuka inhlaselo zaqhamuka lezi zinto zisemthandazweni zizothandaza zona uthi umshumayeli kodwa nashesha kangaka ukufika ubalekile lesikhathi nasi isikhathi sisondele isikhathi siphathaze leli asiphathaze kusho uNkulunkulu njengoba wena uganga lapha esontweni mawusubanjiwe uNkulunkulu esethi phosa phezulu phose phansi uzophila yini musuganga esontweni hayi ngicasula akuyena umuntu ocasula ngisoft ayibonkosi bantu nabanye basezulwini uthi umshumayeli kodwa Nkosi yami Tatsuti ngizocela yedwa angifundele umbhedesho ukuvulalela ungawufunda usheshise thatha isikhathi sakho umshumayeli uphekekile la hayi bonke ukuthi uphunyazi njalo wena uyasikhathaza uthi yaza salala ebusuku asazi ukuthi kwenzakalani kuNkulunkulu asazi kusasa sizobizelwani nonke indiya sebiza amaNazaretha lapha ezela thina sizobizela umhlangano nawe awungatheni utala ngoNkulunkulu sikhona hayi katheni uNkulunkulu wethu siyamthanda ibonkosi yafunda ingane yabantu wathula umshumayeli wahlatshelelwa yabona masikufika lapha yana siyophela umbhedesho wokuvuka noma ubani esephapheme manje usephapheme umuntu uyabona ngayo kanti kasetshenzwa ngempela usawatshelile amandiya ukuthi ingane izophoswa phezulu kathathu kodwa okwesithathu iyokuphahlazeka lapha phansi kodwa yazi ngiyamthanda uNkulunkulu ngokushesha akhombisa abantu abangamagwala lisuke indiya lesifazane lizohlala ngapha eceleni nelendoda ahlale ngala ayibambe umshumayeli ingane kuyanabuzela Nkosi yami kwazi nakwenzani minyaka mithathu lento lena ayikwazi kuhlala ayikwazi kwenzani isizophahlaza phansi lapho kusimende hayi bosophahlaza nawe nawe uyasondela la aqale umshumayeli ayibuke izandla zakhe akubambe kusama kuphendula ubuso vele kuhleke veza amazinyo amabili kusamadabuka umshumayeli kuthi akayiyeke lento kodwa ilanga lithe yeyi wena leli ndiya seliza lapha kuthina ngoba selifuna ukuthi engane ife
ayiphahlazwe phansi. Hayi aqala umshumayeli ayiphose soft okokuqala ayenqaki thema seyibamba kwesibili hayi nje lesifazane lama ngenyawo lathi lo kanqa mina lo shiya yena yifa wathi umthumela ayikushashisela khona kuphahlazeke phansi lokho yo hayi uNkulunkulu lo hayi uNkulunkulu lo uma ungamazi awusiyekele inkosi yami thina sesamthanda hayi siyamthanda wena masudelile uyena sekungcono futhi ungasendaba nenhliziyo yakho nomphefumulo wakho usuyishola ukuthi lolu dako oluyileni le wena alisana ntengo lungile hamba bazongena abantu abaningi la bayeza hayi mina ngibona isimanga ngoJuly ikhulu zifika bengiselenze umkhambi ya lungile ahlula size la ayiphose umshumayeli ingane kwesibili ayiphose ubaba nonkosikazi wakhe nabo bafuna ukubelekelele ke enqakeni asesiphile lesikhathi esinzima kakhulu bomama kuyasika asiyaphahlazini yakhulekani hayi sinendaba sinendaba we don't care hayi ayibuka ingane umshumayeli abone ukuthi ayibuka inhlasoti athi ningaboni kuyashisa manihlala hlanu wehlukana uyayicinga indlela umshumayeli akafuni ukuvinjwa inhlasoti la ihlangene kuyashisa hlala wehlukana nina hawo kuyashisa mina ngifuna abantu basisesontweni bakhululeke akho nkululeko la uyasha hayi bamba umshumayeli ingane ngisanibuka mina nizongethusa ayibamba umshumayeli hayi sinonkulunkulu hayi langa lamalanga nkosezulu umhlaba sikhumbule xoshani idimoni engingabani la kumaNazaretha hayi xosheni ukuze size indaba ezimnandi uma ngikwazi ukuphatha ingane ngaphansi ngabe indaba zalutho bekuyini lokho kuxabana la hayi umshumayeli avela buka mafu acabanga ukuthi asekho nesikhathi uzoyiphosa kanjani avela athi oh no into ezongisiza la ukuthi ngikikile phezulu kakhulu khona bazithi mabesalibele kuyibuka mina bengihamba hayi ushilo uNkulunkulu phahlaza le ndodo mina awayibamba bathi angiyeke le ndaba wayibamba insizwa khona bangisaguqa somama ngenyawo yathatha le nto yayiphosa phezulu ake kithi mama ngiyethethe ayiphathazeka phansi wayengasabonwa yena ayibonga inkosi ngesikhathi ikhala lithe izwi manje yakhala iyosinda kodwa mayingakhalanga izo ithe mayikhala umshumayelezwa ibandla jabula ukuthi awuyakhala kusho ukuthi ngiyempela izosinda na uthe nawe waze ngaboshwa namhlanje kakhithi inhlasoti yambamba wabuya weza laphili indiya ayibonga inkosi laphili indiya kwathiwa lothi ndini ngikhathele izayoni ngiyaxolisa kodwa ngizosho phela kwakusho lona indiya no akusho mina kusho indiya uma ngizomangala indiya ngikhathele izayoni ezithenga igubhu ngo 5 rand ziqhumuze zithi uzophila umuntu aphela agule kakhulu hawu umuntu ushawa phansi laphili indiya ayibonga inkosi pho manje nifunela hayibo akasiyifundi incwadi ngelinye ilanga mina ngifuna abantu bayiqonde le nto asikho ngephutha la nje wasingamaNazaretha ayibonga inkosi kwathiwa ezulwini ngelinye ilanga kwathiwa wembangele Luka woza la weza wathi uNkulunkulu ngicela ukubuza ukuthi ngesikhathi sonyazi lwezulu lalungakabhalwa eBhayibhelini mina ngikhuluma indaba endala yasemazulwini ngesikhathi sonyazi uyowatshela ukuthina amaNazaretha ngaleso sikhathi ngoba thina njengamanje
siyakutshela ukuthi ubani oyobe uNkulunkulu ngalelo langa. Hawu. Asithukele masilandele unyaza ayibonge Nkosi. Luka 17 verse 23 no 24. Ongangisiza Nkosi yami hawu kodwa Nkosi. Ongangisiza Luka. Angisiza baba ngisiza. Angisiza. Luka amaNazaretha ayobe engaleso sikhathi kuyokwenzeka watshela iqiniso namhlanje. Yabizwa le ndoda yabakhona la izotshela thina amaNazaretha njengoba sidla uma iyakutshela ngawo verse 23 no 24 bayakuthi kini kanjalo-ke lalela-ke uthi uLuka hayi ngiyazi mina ukuthi kuyobe kukhona ijaji uyaphi bese lithi kini nangu bese likhomba ukuthi yazi likhomba umuntu lithi nangu ofanele lenze njani limlandele nokuba nangu ya nenkantolo yomthethosisekelo ngoba yona ikude kunale ndoda iyothi nangu umuntu ofanele nimlandele hayi khuluma lokho maningayi ningayi kulabo bantu abasho njalo ningayi nakuya kulowo umuntu tututu ningabalaleli nize ningalaleli ngisho ijaji ngisho umthetho inkantolo yomthethosisekelo ningayilaleli kusho Luka njengonyazi nina niyolalela unyazi amen oliyothi lusebuteni boyiqedelela lolothi lusebuteni bephilisa umuntu asitela angikathi kulo ngendlela hayi bangaphilisanga muntu ngakini kulungile lothi lidla bephilisa umuntu asitela abantu abeza ukuthi ngithini ngifuna ukuthi nazi ukuthi leyo beliphilisa kuphi esitela kuba kabani kamfundi zinambe ngiyikhohlwa phela ngisethukisile ayibonge Nkosi libephilisa umuntu eMozambique bephilisa umuntu e-Eastern Cape lula ebuhleni kusho Luka nami uthi njengonyazi lwalukuphi unyazi ngaleso sikhathi lwalukhona kodwa lalusalindele maNazaretha ngaleso sikhathi nizoyidukisa ngamabomu ngoba useshilo ukuthi noma uyapha ngathi nangu likhomba umuntu hayi yekalento nje asiyilapho nenkantolo yomthethosisekelo bayisho njalo nayo nithi asiyilapho sihleli la ayibonge Nkosi kodwa Nkosi yami uNkulunkulu emihle kangaka isikhathi sithanda ukungilimaza kodwa ngeke ngingakhulumi ngonyazi ngento eniyenzile kimi ayibonge Nkosi ziningi maNazaretha ngike ngafikelwa isikhathi esinzima kabi indodana yami ngo-2018 iyahamba ke wenza ugrade 8 esikoleni samabhunu la eNodwood mayifika khona ayibhaliswa iyafunda nje noma ungaregister kulezi izikole zabamhlophe ubhaliswa useseswini mawuzofunda kusona kodwa indodana yami ihleli lapha esikoleni eNodwood yenza umatric kulo nyaka ngithola incwadi iyangibiza le ncwadi sesiyahlala ke nonkosikazi sifuna ukuyibona le ncwadi masiyibheka sobabili ngizokukhuluma kaNkosikazi engathi le ncwadi ibhalelwe wena baba angithi le ncwadi ibuza isikweletu uthiwa 135,000 wandonyaka lo uzowukhokha nini mnumzane Masondo futhi uzokhokha kanjani umeyi manje athi Nkosikazi angithi uzohamba baba uye kulo mhlangano ngithi mina iBP ngathi izoba phezulu kakhulu
athi nkosikazi hayi kulungile umasingcwabisane siyawufakela hayi kulungile baba hamba namnene ngizoka umasingcwabisane futhi izongibulala ngempela phela iBP mangabe umthidlale ngami hayi vele ngithi hayi ngizoya nkosikazi sengiyasabalela usethe umasingcwabisane siyawufakela nansi mhlolo ababelelo ba kodwa-ke vele unyazi lezulushilo lathi yazi lasinika idatha mahala thina madoda lapha kuvesi 43 empetishweni wesabatha ndoda yeneliswa ukumthanda umngakho khona enye indoda ethi yeneliswa umthanda umngakho wanika idatha mahala idatha phela kune-element eqhamuka kuNkulunkulu yokuthi like it or not mthanda umngakho kusho uNtando hayi kibile ngibona namuthi hayi muthi umngama wemadoda nginitshele mina ngiyamthanda ibonkosi ngiyamcelela nempilo kuNkulunkulu ngisemi nje la eparadise ayibonkosi ayi muhle ngavele ngamkhumbula uNkulunkulu lo esimkhonza wayesesivesha mangicabanga ngoba ngikhumbula ukuthi ngathi mangibizwa ngifika lapha mangifika egeyithini ngiyasayina sengiyasheshisa ngiyaqada mangifika esikoleni ngisayine egeyithini ngingene hayi khuluma ngomsebenzi wonyazi mina amen angikhulumi ngalokho kokwamasondo ake sikubeke eceleni ngithi mangifika lapha yana bese ngihlangathezwa intokazi yomlungu ngithi kuyibheka ikhona kodwa unkosikazi wami ukhona naye hayi ithi le ntokazi yomlungu sophike ibisi ingithatha ingise boardroom bese sihlezi lapha eboardroom khona itiye khona ijuice khona idrink ebese ibuza kumina ukuthi ngingathanda ini mina ngibuza itiye sekunestyle esisha lapha kulaManazaretha angapha ngitestele athi abantu ubusomfundisi ungabusayiphuza ikhokhi kubi la inyanga kusho umuntu ongazangithengele nje ikhokhi ngithi ngiyayibona ngizoyiphuza impela usuqala umkhuba okunentshana singene la hayi nokudla angabusahla mfundisi ungabusahla ngizokudla phela mina ngalibona indiyaphathaza phansi langafa manje ngizosabani kwena qongqothela imali yakho lapha ngizobatshela ukuthi hey neyikhonda lezingayigwazeni njalo thathani le mali nizoqhawula umfundisi singabi nomfundisi ayibona nkosi uzolibalele nika mina la ungiqhawule ngihleke hayi ngivele ngithi ngifuna itiye elimnyama engenashukela ngisho ngamabomu inhliziyo ibuhlungu isikweletu phela esengize ngaso la manje ngenza inhliziyo yami inyukubala awungithi ndiyabona bangena abelungu bathatha amaposition apha bese yabuza omunye athi ayu Mr Masondo vele ngiyithulela bese bethi awushem nkosama kasazi singisi bese bebiza enye nje indoda eqhamuka kulamazwe angapha bese iyona sezongidolele ithi kuthiwa lapha wena Masondo ithi mina badlala ngami lapha ingani ngibhalile egeyithini ngene batshela wathi nayi phela kufanele ngadlalela batshela into esho yimina wavele wathi yena yes I Mr Masondo lathi sakho leso sikweletu hayi bo konakele la inkosi sesivele mina ngiyasha ngapha amabhula segcwalile kuzindlu la Manazaretha lokho engikushoyo angihlekisi ngakho kodwa kwangifikela ngempela kwangenela ingakanani ibhunu
ngavele ngabona ukuthi manje ngathi Mr Masondo ngizobele ngiphendule ngokusheshsha ngathi ngenza iphutha ukube ngicela ubaba uNtombela bezotholana phezulu naleli bhulu ngoba nabe ngathi linkana hayi ngahlala lase liloli ingalo ingabona inkosi yami hey ngaze ngafa kodwa mina bengabe nganenkosi ngesikhathi liqala nje leli bhulu lithi iphi ikhophi esakunika yona nami ngisho ngokungana ngithi adliwa amagundane bese bethi hayi sisakwenzela enyeke ngoba sifuna ukusayina ukho yabona lokho ukusayina ngasayina lapha eminyango siyabizwa lapho ngibizela khona ukusayina siyabizwa sizosayina ibonkosi wahamba umlungu wagijima eyokwenza le copy wabuya nayo le copy banginikeza angithi banginikeza nje nomqondo wami awukho la sengiqala sengiyayidla futhi kodwa don't do that ngayidla kakhulu ngibele esingisa ngisazi base awumtshela wena wasengitshela ukuthi hayi ungayidli ngathi cha kuyaxolisa nansi indaba ngikhuluma ngonyazi madala yenzeke indaba leli bhunu lithi sazelula kahle ungena intokazi yomlungu ithi hello are you Mr Masondo we beg to apologize are you taking our apology ngithi mina ngiyacela ukuthi uthini manje athi lalela Mr Masondo abantu abanesikweletu la yithina akuwena ibonkosi amen senza iphutha sangaprint ukuthi ingane yakho sizoyinikeza i-scholarship sikana ibonkosi ngikhuluma ngonyazi hawo yazi ngasaphiwa ithatha ikomishana yetela ithi zoco nangenza nokuthi kunjani lenta inashukela hawo uNkulunkulu sesebenzile ibonkosi hayi awuyangena impukane obisini ngithe ngithi kwangena intombazane ekhaladi yapike yathi Mr Masondo unesikweletu senyanga ezisihlanu phela lezi ingane ziyatetemungiswa zithi noma ziwu3 zihambe ngebhasi suka lebhalito iya kuphi esikoleni lapha ayikokile lawo Masondo angikokhi uthi ngeke ngize ngikhokha ibonkosi ngisenoshembela wathi akuphathaza ingane iphathaze lapha iphile ngokukho kanjani hayi ithi mayifana intombazana onkosami saphela singise kumina athi do you hear ngithulele ngizovumani ngoba ungavuma yena nivuma isikweletu ibuye le ntombazane kade yoprinta lokho okusho ukuthi i-scholarship enikezwe sona ingane yami 100% afi uthi lo owekhaladi ngoba yena uphathelene netransport ehambisa ingane uthi uma usuka lapho uhambe nayo ingane yakho sobona ukuthi izoza kanjani esikoleni sengidangele ngilithela itela mele iminyama hey booster ngithatha iminyama khona ngizothukuthela akekho uNtombela la obezosiza kuleli bhunu leli engabe ubala izohluka hayi le ntombazane le lithi mayibuyele ebilandela incwadi isibuza le ekhala ithi yini lo iphethe athi incwadi lena isikweletu sikaMnumzane Masondo ithi le ntombazane yomlo are you mad what is the meaning of 100% scholarship lo muntu noma ngadedema ngebhasi yethu lungile ingane kamshumayeli ngithe uNkulunkulu esebuhleni ukhona isitenga ibonkosi hayi wena bawusapha ushinda yakini okwakho lokho hayi thina sinayo uNkulunkulu ayisitenga amen siyaphika isikhathi lapho inkonzo ifanele ukuba ibuyele kumlimi ngiyacela bantwana benkosi la engingawuphathanga kahle khona umsebenzi kaNkulunkulu uNkulunkulu angithethelele ngizocela ukusho ukuthi sengihlala phansi inkosi mayisibusise izulayo icelile inkosi yathi
lenkonzo yovala ngesihlabelelo sesithathu. Umshumayeli unzuza wohambo uyena oyosihlabelela sona. Inkosi ibusise izwi layo. Amen. Ngobe senginikeza obaba basiphethele umsebenzi kaNkulunkulu. Busi, busi,